Sanibonani guys, igama uNqobelani Basela Mazibela eIthonga ngomhla ka-6 November. Guys, nanso-ke indaba. Shuthi-ke uBanele wamukelekile laphaya koNtanzi ngoba noNtanzi imbala umbize ngenkosana yakhe. Washona nokuthi-ke uyimisele ngokumthatha njengendodana yakhe uma nje enza isiqiniseko sokuthi akayiphuli inhliziyo kaZama. Thembisile-ke guys uBanele ukuthi cha, uzokwenza njalo, uzokwenza konke okusemandleni ukuthi amvikela uZama futhi umphatha kahle. Guys, kuthe kusanjalo-ke bese sekuwusuku lokuthi-ke ahambe aye emsebenzini uBanele. uZama-ke ubelokhu eyiwotawota phambi kwakhe esho ukuthi ayi cha, wena buloku ngishiya sonke lesi sikhathi, kanti ngampela uhlala nini nami? Yazi bengitshela ukuthi sizochitha usuku ndawonye. Asho-ke ukuthi hayi cha, kumele mina ngihambe mina ngiye emsebenzini. Wathi uyaphi lapho? Uya kubantu abakudis-ownile, abantu abangenandaba nawe abangakukhathalele. Wathi-ke uBanele okokusalayo igazi ligijima la emthanjeni yami igazi labo, abantu bakithi labaya. Wathi abantu bakini kodwa okusalayo abanandaba nawe. Wathi lalela-ke Zama, kulungile, ngiyazi ukuthi kumele ngabe ngihleli nawe la ngiyakuwotawota, siyagonana, ajabule uZama. Wathi kodwa-ke into engizoyenza ngizohamba ngiye lapha emsebenzini ngiqoqe zonke izinto zokusebenza ebese ngiyabuya ngiza la ngizosebenzela la ekhaya. Wajabula-ke guys uZama ebona ukuthi ngampela uSanele umphethe la entandini yezandla zakhe, uzwa akusho yena and hayi cha impela mekuthi lo muthi ngampela lamdlise wona awuyasebenza. Guys, akupheli-ke lapho, le koMagwaza impela ku-Ayanda bevutha bhe esho ukuthi kungani besonga izandla abantu abadala bengamlandi-ke uSanele. Bazi ukuthi phela yena uSanele ngale. Hhayi-ke washo uMakhumalo ukuthi uSanele mdala, uyindoda enamazinyo agcwele umlomo, uma efuna ukubuyiza ekhaya uyayazi indlela. Hhayi-ke u-Ayanda waduba wagcina ephume ehambe ebonakala nje ukuthi ubona sengathi abantu bakoMagwaza abasebenzi ngokufanele ukulanda phela umfowabo omdala. Guys, uthe nje ephuma nje guys uBanele laphaya koNtanzi ethi ulibhekisele esayithini phela yakoMagwaza, wafica impela bonke bemlinde ngaphandle kwesango. Wabuza ukuthi kwenze njani, washo kuMakhumalo ukuthi cha ndodana, ngithi angikutshela ukuthi awusamukelekile la ekhaya. Wathi hayi bo kanjani? Hayi sekhaya phela la, futhi-ke le nkampani yasekhaya. Wathi cha, kwaphela ukuba yakini ngesikhathi ukhetha abantu abayizitha zethu oNtanzi. Wena awusamukelekile la, kahle kahle awuseyena uMagwaza. Uthi hayi bo, nithini manje? Angisasiyena uMagwaza? Ethi yebo, hamba uphindele la uvela khona. Madoda, ngicela nenze isiqiniseko sokuthi animvuleli lo isango. Nanini uma efuna ukufika la ekhaya akasamukelekile la ekhaya ngoba-ke uyikhethele la kumele ahlale khona, akaqhubekeke. Hayi bo guys, wabengena ngaphakathi uMakhumalo wavala isango unjinji. Wathi uthi uyagoloza, wathiwa cha bhuti, awuzungena la ncese bandla, kukhulunyiwe, bazile abaphathi bathini, awamukelekile la. Guys, ngapha-ke uZama-ke uhleli guys ngaphandle kwesitolo sakodladla, uhleli nomngani wakhe. Ayi, ubhizi ugirl, uyazincoma, uzishaya isifuba, uyasho ukuthi indoda izwa yena. Umngani wakhe-ke guys ushilo ukuthi ngampela Zama, uSanele wonke wakhetha ukuhamba kubo wayohlala kini. Hayi cha, ngeke wenza ngani girl? Wathi ngubani mina kanti? NguZama mina, nguNtanzi uqobo lwakhe. Hayi bo guys, wathi yabona nje mina ngimnikeze lokhu akufunayo uSanele. Yabona nje uSanele ngimenze wabo baba, ngimnikeza uthando, indawo yokuhlala, yonke into ayifunayo uyayithola la kumina. Manje vele-ke uyangithanda ngoba kufanele. Uyangithanda nangomuntu wesilisa, yazi udele konke ngami. Yabona nje uMakhumalo ayikho indaba yakhe, yabo lowo mthakathi uyathakatha loya mama, angakwazi ukuthi alahle indodana yakhe angabi nandaba nayo. Eyi, izinakekelwe yimina, loya mfazi. Guys, ukusho konke lokhu kanti uyeza uMakhumalo, uze la kodladla, angazi noma ubeze kuzama noma ubedlula ngendlela, kodwa walizwa igama lakhe liphephuka nomoya, libhizi liphashazwa uZama. Ayi akavaze asabuza lutho girl, umane nje waya kuyena uZama umuthi mpama evutha edlathini, wayolahleka lapho uZama. Wathi ukhuluma ngegama lami, uhleba ngami Zama. Wathi uyangishaya, ungishayelani? Uyangazi ngubani mina? NguZama mina,
yabona wena mfazi, ushaya mina. Waqhamuka umama kaMbali, wamuthi ngqi uZama. Wathi ehlisa umoya mntanami. Wathi uyangibona uyangishaya. Wathi khona ugcina ukukhuluma ngegama lami, kusho uMakhumalo. Wabehamba uMakhumalo, wamshiya uZama ehaza guys. Yeyi ehaza uZama, engakholwa ukuthi yena angashawa ngempama ekhulelwe. Wathi uyazi ungishaya ngikhulelwe ingane yengane yakho. Ngikhulelwe ingane yengane yakho uyangishaya. Hayibo guys uZama. Bengathi uyaphupha. Uyabona leli phupho lakhe singiyamkholwa manje ukuthi uphuphe uMakhumalo emkhomba ngesibhamu esiswini. Yabo kusho ukuthi bengasona isibhamu lesi abekade siphupha, bekade phupha impama kaMakhumalo. Ayi evuthayo guys, engathi ifaka upelepele. Hayi-ke uThena esefikile-ke kubo, eselinde phela isithandwa sakhe siwubanele ukuze acebe. Yena phela uMakhumalo ukuthi usemncakaze ngempama. Yeyi kanti naye vele ubanele ikhanda liyaduma, uxoshiwe emsebenzini wakubo, kwathiwa akangaphinde alibhade esayithini. Umane nje wathi yabo uma wakho uyangishaya ngikhulelwe. Banele, uma wakho uyangishaya mina ngikhulelwe. Yabo ngizombophisa. Wathi ehlisa umoya gugu lami, ithi ngimfonele. Abesethi ifoni. Ifoni yamane yangena ku-voicemail, wathi akayibambi. Wathi mphinde umfonele. Waphinde wafona uBanele. Hhayi aphinda angena ku-voicemail, wamane washiya umeseji. Wathi ma, wembulazi wenzani vele? Umshayelani ngampela uZama ma? Ushaya uZama ekhulelwe ma? Uyenza kanjani into enjalo? Lapho naye uBanele akakwazi nokuthetha. Uzomthethisa kanjani uninamzala? Umthethisa kanjani uma wakho wakuzalayo? Umane nje wabona uZama ukuthi hayi cha, lo muntu ngeke usoft. Akamnikezi lamagama ayigaxa adinga ukuthi amnikeze wona lo mama. Wamhlutha ifoni, athi nikeza mina ifoni ngikhulume nayo. Yabona wena wembulazi ndini, ushaya mina ngikhulelwe. Yabona ngifuna ukufundisa isifundo. Uthi into wrong-ke this time. KuZama ntanzi mina, ngizokubophisa uyangizwa, ngizokubophisa. Qeda wayivala ifoni. Wathi wena Banele, uyahluleka ukwenza umsebenzi wakho. Uthe uzongivikela. Ngiyaxakeka manje mase usuhluleka ukungivikela. Yini le ikhuluma kuloma wakho? Awumthethisi ngokufanele. Ngoba nakho uma wakho kulungile-ke, ngoba uyahluleka ukungivikela, mina ngizobiza amaphoyisa, iwona azongivikela. Wathi uthi emthinta, ezama ukumduduza phela. Wathi ungangithinti. Hawu waphinda futhi wazama ukumthinta amehlo, wathi ngithe ungangithinti. Hayibo guys uZama. Yeyi. Kade ebhizi echoma yena ethi indoda uyiza yena. Indoda ila esifubeni sakhe. Khale sakhe isicathulo manje. kuBanele. Kunjani makunje? Ngempama eyodwa guys, kwamane kwabondeka ukudla kwaba mampeketwana guys, kwashintsha eplatini ukudla, kade kwamasaladi, kwamaqatha amnandi ahle isiphundu. Manje sekumane kwaphenduka kwaba imfino nophuthu same time. Makhumalo impama yakhe guys ishintsha ukudla eplatini. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Kaziyo Zalankomoni guys. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time. Bye.